Sanibonani nonke. Ngibingelwa uMaqhinga isifongo ekhaya sempangeni kwesisigodi lesinaka eSangoyani. Nickname yakho ngijaba nje ngiqhumela amakhekhe. Ukuthi ngasekhaya noma unamakhekhe awo. Ngiyahlangana. Okay, bese ebize kwami nangoqala sizobingelela. Sanibonani nonke. Igama lami ngumsodolweni ngaziwa Qadasi. Siyabingelela ngalomsuku lesikhumbuzo sami angiwethu uMaqhinga. uBeekay mina ngihlangane naye ngo-2012. Ekade esebenza kwiZinomzansi. Lokhu ngitshelwa abantu nje ukuthi lapha kwiZinomzansi kunomculo lapho okuthanda kakhulu ngingakamazi. Okay, futhi endlala lapha kwiZinomzansi uBeekay angathi nasobhizini baze bacela bathi yazi Beekay siyakulalela sicela ukusiphe le ngoma. Cabanga nabo ngangibathumelile kusho mhlambe balingana ngimfana. Hayi kanti ngenhlanhla Beekay uzovele amuvele ukhozi. Uthando lukaBeekay lube lukhulu kakhulu kumina. Bengibona ukuthi kukhulu kodwa imangibona manje mase ngifonelwa abantu bethi uBeekay ngikuthanda kade. Yebo nje ngazi ukuthi ngithanda kodwa njengamanje kumane wavuka imizunzu kakhulu mase ngitshelwa abantu bengifonela ukuthi uBeekay ngikuthanda. Amajingi amaningi nje isakhala siyakuze esontweni. Ngizoqala ningilekelele. Ngizothi umuntu ebaleka ne-toilet nithi buya so-toilet sakhe. Isakha sami noBeekay ke lesi sakhe makakhulu akisilekelele ngoba phela sizokhumbula uBeekay. Umuntu ebaleka ne-toilet buya so-toilet sakhe. Umuntu ebaleka ne-toilet buya so-toilet sakhe. Okay, sizokucela nje lapha sinenzele ingoma mhlambe ey'ntathu kodwa sizozenza ophisi ukuze singabi isikhathi. Lezi ngoma engizodlala ingoma engiyithandwa kakhulu mathimani. Kodwa lenye wakwangiphikisa ngisanda kuyirelease wathi kodwa mfowethu mafuna sithema walake la mani ngone eksiyami. Sizoyidlala nje sizonenzela ingoma zingabi zinde kakhulu kodwa mhlambe izoba yintathu noma so for stage ishane yebo.